Ake ngibambe lento empishana ngazi noma uzongizwa yini. Abantu ngeke bazibakwazi ukulwa nesibusiso uNkulunkulu akubusise ngaso. Futhi abantu ngeke bakwazi ukunqamula isibusiso abanye abantu abakubusise ngaso. Kodwa umuntu ongakhona ukunqamula isibusiso phezulu kwempilo yakhe wena uqobo lakho wena obusisiwe. Bamba lento ke uma ubusisiwe wena uphenduka ube imvula enetha phezulu kwesibusiso sakho ukuba sikhule mihla namalanga singapheli. Angiphinde lento uma ubusisiwe wena uba imvula wena obusisiwe phezulu kwesibusiso sakho ukuthi isibusiso sakho sihlala njalo sigrowa njalo sihlala njalo sithela njalo. Laba abakubusisile bayinhlabathi yesibusiso. uNkulunkulu okubusisile uyinhlabathi yesibusiso. Inhlabathi noma ingakhona kodwa menganqamuka imvula isihlahla sizofa inhlabathi ikhona. Kanjalo ke uma ufuna ukubulala isibusiso sakho yeka ukunisela imvula phezulu kwesibusiso sakho sizonqamuka isibusiso sakho. Kanjalo futhi abantu abaqalekisile uma uqalekisiwe wena oqalekisiwe uba inhlabathi yesiqalekiso sakho. So awukwazi ukumelana nesiqalekiso sakho. Abantu abaqalekisile baba imvula yesiqalekiso sakho. Kanjalo mangabe ufuna isiqalekiso sakho sibrekheke enza kahle phambi kwaNkulunkulu. uNkulunkulu uzonqamula isiqalekiso osiqalekiswa abantu akubusise. God bless you. Mile njalo yabathwala bakhe.